Uhlelo lokuzisiza kosonkontileka olusenkundleni ye-inthanethi lokuthengwa kempahla. Kunezimfuno ezimubalwa zalolu hlelo. Okokuqala, udinga ukuthi ubhalise ku-Central Supplier Database. Uzodinga ukuthi ube nenombolo ye-M-AAA egunyazwe ohlelweni lukamgcinimafa kazwelonke. Futhi uzodinga ukubhalisa kwephothali njengomthengisi wase-eThekwini. Maqondana nephothali yabathengisi baseThekwini, uzodinga ukuthi ube nenombolo ye-PR egunyaziwe kanye nesitifiketi se-BE okudingeka ukuthi sifakwe kwiphothali yabathengisi baseThekwini. Ukuze ungene ohlelweni lokuzisiza, uzodinga ukuthi uthumele nge-email ikhophi kamazisi womqondisi wenkampani ku-supplier.selfservice@durban.gov.za. Emva kwalokho uzonikezwa inombolo yokungena ne-password. Uzoba ne-user ID yomsebenzi ne-password ezofana. Emva kwalokho uzodinga ukushintsha i-password yakho uzakhele eyakho ezoba nezinhlamvu kanye nezinombolo. Lapho ushintsha i-password, kubalulekile ukukhumbula ukuthi i-password izosebenza inyanga eyodwa kuphela. Uzodinga ukushintsha i-password cishe ezinsukwini ezingu-27 kusukela ngosuku lokuqala uyenzile. Lezi izinyathelo zokuphepha. Uma i-password yakho ivinjwe nganoma yisiphi isizathu, uzothumela i-email ku-supplier.selfservice@durban.gov.za. Uma ungena ohlelweni, uzoba nezinhlobo ezimbalwa zama-quotation. Unama-QM, ama-QR kanye nama-QK. I-QM impahla yakho yesitoko, i-QR impahla yakho engasona isitoko, kanti i-QK ama-order akho e-service. Lapho uthumela ama-quotation, kubalulekile ukunaka usuku lokubhalisa kanye nosuku lokuphelelwa yisikhathi kwe-BEE yakho. Uma kukhona okudinga ukubuyekezwa, uzodinga uthumele futhi i-email ku-procurement@durban.gov.za kwiphothali yabathengisi baseThekwini noma emnyangweni owuthengiselayo kuze ushintshe ulwazi lakho. Lapho uthumela i-quotation yakho, uzodinga ukusitshena ukuthi uhlinzeka nge-originali noma okufuze yona ohlelweni. Lokhu akusho lutho ngasohlangothini lwesevisi yakho. Ngemva kwalokho uzofaka inani lempahla ngayinye. Uhlelo luzobheka ukuthi engabe uyibhalisile i-VAT noma cha. Uhlelo nalo luzodinga ukuthi ufake usuku ozodiliva oluvame ukuba amasonto 2 kusukela ngosuku kukhangiswe ngalo. Uma udinga ukuthinta iminyango efanele engxenyeni yokugcina i-quotation, uzodinga ufake igama lakho, inombolo otholakala kuyona kanye ne-email bese uhambisa i-quotation yakho. Uma udinga ukwazi kabanzi ngalolu hlelo, thumela i-email ku-supplier.selfservice@durban.gov.za.